Sanibingelela phezulu namukele mobukele emakhaya ngaphandle ngomosha isikhathi engihlala kwizindawo zamaskandi engophathe zona izoqala ukuthi ikanzi ababili kwi-top 10 yokhozi emva kokuthi abantu abaningi belindele ngabomvu ukuthi i-top 10 yokhozi kulonyaka izoma kanjani. Sevele zaqhathwa inkundla zamaskandi okuyigcwama elisha nokhuzana. Ake sizombuke lapha emakhaya ukuthi wena ucheme nobani njengoba uvota kanje for ukhuzani uthi ingoma H uthumele ku 33665 kanti igcwama elisha uthi ingoma F 3365. Abantu abaqhathwe nabo singabala khona oBig Zulu, oNomcebo, noKelly Khumalo nabanye. Ake hlala nezathi esiza ukuthi wena kule top 10 ngabe ucheme nobani.